Sinibingelele bakwethu kwiGamzo TV. Siyacela ke ukuba uma kusuku lakho lokuqala ulapha kule channel yethu iGamzo TV, usubscribe bese upressa i-notification button ukuze konke esikwenzayo uzokuthola kusekusha sha. Njengenjwayelo ke bakwethu siyanibingelela kwiGamzo TV, nibingelelwa uyena uGamzo umfoka Gamede phansi emzimkhulu esigodini saseMiyembe. Njengamanje ke ngizonethulela indaba ngendoni kaMaskandi izokhipha intokazi eshaya ingoma enamandla ngendlela eyisimanga. Indlela enamandla ngakhona ingoma yalentokazi egqoka iziketi zikaBrentwood. Ingangokuthi ingalinganiswa nawo abantu besilisa, izokhipha ngomhla ka-5 June. Siyacela ukuba nisupporte uma nifuna ukwenza ama-order ngaphambi kwesikhathi. Sizani ke nithathe nayi inombolo evele lapha kulombukiso. Qhubekani ke bakwethu niwasupport amaciko akithi njengenjwayelo. Okunye ke futhi esikubonile noPotsho umfoka Ngobese ocula ngaphansi kweqembu lamageza amahle okunguyena oliholayo kwabe kuyiqembu lendidane, ukhiphe umbukiso naye esisazisa ke ukuthi uzokhipha iCD ungakapheli uJuni. Yize ke engalibalulanga usuku, sohlala nje silindele ukuthi ke uma eselimemezele sinitshele njengenjwayelo. Esizocela ke ukuthi nikwenze bakwethu, ni subscribe lapho bese niya like, ni press notification button. Mina ke ngumfoka Gamede ngisathi shelele, ngizophinde ngibuye futhi ngizonethulela ezinye indaba ezishisa phela lapha kuMaskandi ngoba zona hayi zihlezi zenzeka.